Nkosi yamakhosi, ngizocela uNkulunkulu angiphe isibindi ngevesi elilodwa esihlabelelweni sekhulu namashumi amabili nane. Basinda ngokuphephisa abahamba engozini, basinda ngokuphephisa Punyuzwa ukuzitela balethane elizayo ngiyohamba bekudabate Batwana bakaNkulunkulu, ngizocela ukuxolisa ukuba uthi kusenkonzweni bese ngibonakala ngiphumela ngaphandle khona bengokulungisa kade ngikweleta. Ngiyaxolisa ke kulo ndawo uma kuthiwa esebenza umsebenzi kaNkulunkulu yonke into eyenzeka kubantu kuwena ke bengazuthi kweqile noma kuthiwa kugodolekile wena ugodole kakhulu, uma kuthiwa kuyashisa kubonakala wena sewujuluka, noma ngabe khona into eyenzeka emzimbeni wakho kube ngazuthi kuwena iningi kakhulu kunabanye abantu ungazethembi wena kube ngazuthi okwakho sekweqile. Ngiyaxolisa ke kuleyo ndawo nalesihlabelele ngisihlabelela kafushane nje ngoba inhliziyo noma umlomo usugcwele ukuthi kufanele ngikhulume. Sengifisa ke uNkulunkulu ahlale olimini lwami engizokukhuluma kuziphilise izingane zakhe ngoba njengoba sihlangenelana nje isikhathi esiningi siyagula, sigula ngendlela ezihlukene. Abanye bagula engqondweni bengasangena, abanye bagula enhlizweni nasemzimbeni nje kuningi okugulisa abantu. Ngizocela ke uNkulunkulu ahlale olimini lwami ngikwazi ukuthi ngizokukhuluma kubaphilisa abantwana bakhe abayingcwele. Amen. Zihlobo zikaNkulunkulu, la ngizoqala khona nje ke ngingakangeni enkonzweni kodwa nakho lokhu inkonzo nje ke ezobaphilisa labo abagulayo abambalwa, bese ngingena enkonzweni ke ngicabanga ukuthi izobe isiphakela wonke umuntu kodwa lokhu kuzophakela abambalwa ethempelini. Kunomsebenzi esawunikezwa ubaba uNyazi lweZulu sinomvangeli uDladla. Ngifisa ukuchazisela ihamente eyingcwele leyo nto ngoba baningi abantu abadidekile ilento eyenzekayo phakathi kwami noDladla. Abanye ke sebeze baqala basendela ama message asethukayo ngalokudideka kwabo. Manje ngiyafisa uNkulunkulu angiphe ithuba lokuthi nje lincane noma ngabe u5 minutes kanti ube ngingene enkonzweni ezoba ngaphezulu kwalokho ezobisiphilisa bonke abantu. Ngomunye unyaka sila kaMashayinyoni yangikhohla ke iminyaka ngikwazi ukuyirekhoda kahle emqondweni. Ubaba wathi
asambe sokwakho sasocela igama lomuzi wasesiphesihle sinomvangeli uDladla sase sifika nje ke sangena sobabili sabalapha sase sicela ukuba ubaba siphi igama ngizoyiqhamula nje ke lenkulumo ngoba ngifuna izihlokwana ezizophilisa abantu angizulanda ukuthi kwasuka pho kwaze kufika phi mase siphambi kaBaba sesicela leli igama lomuzi wasesiphesihle ubaba wesebuza ukuthi lo mvangeli ohamba naye owapi ngathi lo mvangeli engihamba naye owasemabuvini amancane mina ngisemabuvini amakhulu wesethu baba ngicela uhambe naye usebenze naye ungakhelele umuzi weselisho igama ke noma engalisho ngaleso sikhathi kodwa walisho ngemva kokuba eseqedele inkulumo engikhuluma njengoba ngithi izinkulumo zizulandelana njengokwenzeka kwazo ngoba angiqondile ukuxoxa udaba lonke kodwa ngiqonda ukuthinta izihlokwe ezisixhumanisa kakhulu noDladla wesethi ke nizongakhela umuzi nina lo mvangeli nobabili manizalani kukhona nizokucela nokuze nobabili nokuthola amen wesethi sase siqhukuzana simbona ubaba uyesabeka kunewombana zokuthi uwesaba ukukhuluma into nokade uthe ufuna ukuyikhuluma sase simbona igazi lakhe ubaba lilihle sibona lokho esokukhuluma ngathi uzokwemukela sase sikhala ngabagcotshwa ukuthi baba abagcotshwa sokwakha nabo lo muzi Nkosi basishodela sinabo abagcotshwa kahle wesethi hambanini bagcobe emachunwini emzimoya ngathi baba abayukwethemba emzimoya uma kusho mina ngcono kube kukhona uzwane ngisho inkosi indaba ezithu uzwana wesethi bayokwethemba uma uthe kusho mina utshela inkosi endala utshele nenkosi encane bayokwethemba nebala senze njalo sahamba safika emachunwini sawabikela amakhosi amabili yathi endala ngoba ayehlukene yayisithi endala cha iqiniso leli enilishoyo mfundisi ninomvangeli ngoba ukube benikanga benizobagcoba nasezweni lakini beningeke nisuke ezweni lakini nizobagcoba la akekho ozoniphikisa hambani nibagcobe sase sihamba kuthe sesidlula esangweni lomfundisi umdlalose ngase ngithi asimtshele umfundisi engaboni ngesabatha sesila sizogcoba ekubeni ubaba engakakhulula ukugcoba sase sidlula samtshela umdlalo sekuthenga ngolesithathu sathola ingcingo ezisibuza ngolesine ngalithola lwaliphuma kumfundisi oseceleni kwami ngolesine umfundisi uNtombela wathi qhamuka ucinge egoli luyabuza ukuthi lento ozoyenza emzimoya iyiqiniso na ngiyibuze kubaba ngathi mfundisi ubaba uthi asigcobe emzimoya ngesabatha buza kubaba kodwa akekho umunye onofakazi ngoba bekubaba nenkosazana engingasazi ukuthi lo nkosazana engakuyalela ngithini umakhaya wethe eqekelele kancane kodwa sasinodladla sobabili kodwa ula uzothola khona ufakazi uzokuthola kubaba wesethi uNtombela ngizobuya ngize kuwena wahamba uNtombela nomphela ngolesine akabe sabuya kuthe ngolesihlanu kwangena ucingo seluthi cha kuthiwa yima ungabusagcoba usiyogcoba ubaba uma kwenza kube sefikile lapho enhla nangempela ke kwenzeka kwazi wafika kubaba enhla wasigcobela njengoba eshilo ngiyadlula ke la ngize khona ngithe ngiyagijima sekuthe njengoba sila kaMashayinyoni ngase ngihamba nomshumayeli umhlongo engangiqala ukuhamba naye ngiqala nokukhulumela naye eduze kuumuntu engamjwayele njengoba namanje asijwayelene sahamba solanda ubaba ezokuzala kaMashayinyoni masihamba somlanda sibuye simbekela kuthe esehamba esiya lapha lekade ekhona insimba sase sihamba saya khona ngagibele ekhumbini yale ekhaya le Silver Grey sihamba nobaba Sokwazi mhlambe nomshumayeli ukhali sahamba nabanye nje ke sahamba masifika khona sihlale kufika ithuba lokuthi kuyodliwa sambe songena etendeni siyokudla sesiphuma sasalela sobabili kwayimina nomfundisi ukhuzwayo sasalela kancane baphuma bonke abantu kakhulu etafuleni esasikulona ngase wesephuma ukhuzwa ngasala ngedwa ngaphuma kamva ngizokwenza njani hayi angiphume ngihambe ngiye lapha ekhumbini ngizohlala ngihamba ngayohlala ekhumbini le okuyona besihamba ngaye Silver Grey ngifice khona kukhona ubaba Solwazi no driver kaBaba uNzimande sihlale sobathathu sikhulume uSokwazi Sukazi sihlale ke sixoxe ngodaba lwase Cape Town nje ke njengoba sasikade sihamba ngaleyo moto bese sithi sibona kube kufika ingane ithi ibiza uNzimande ukuthi uyafuneka ebese suka udriver kaBaba ahambe sisale noSukazi sobabili sithi sisahleli bese sizwa ukukhuzwa ingcwele lapha etendini la khona ubaba besukume nangu baba ezaneno udonswa umhlongo sibuke ngewindi utheme phakathi nendawo
asiphume sime ngemuva siguqe. Bahola beza bobabili angazi bayapi ngoba besingazi ukuthi sebeqala ithuba lokuthi sebekhombisana isoyi bese sijikela ngemuva kwekhumbe siguqe. Imigwaqo mbili lapha la sasime khona kungenzeke bheke enzansi kungenzeke bheke enhla asazi ngoba siyihlalele nje sixoxela indaba zaseCape Town. Sithe masibona babejika bekhuphuka abese siguqa siphenduka sibheke ngasemgwaqweni mase siqondene nomhlongo bese ethi umhlongo woza Ndlovu ngilekelele. Hawu ngisho ngenhliziyo hawu baba bafundisi wathi umhlongo ngimlekelele. Ngiqonde ukuthi laba sebengithuka bayangisukela. uNkulunkulu akangikhulumele nabo. Ingcingo zingane ziyalandelana manje angazi. Ebese ethi umhlongo Ndlovu ngilekelele. Hawu ngisho ngenhliziyo baba bafundisi ngisuke ngihlale kumhlongo awusambe nomhlongo sithi sihamba kancane bese ngithi umhlongo baba befundisi ngibuze kade ngibuze ngenhliziyo bese sithi mase sisobabili bese ngithi umhlongo baba befundisi. Ebese sayina umhlongo ekhulume ngesandla isandla ke sikhuluma indaba eziningi ngeke usitolikele singasho ngisho ukuthi ngizokunquma isandla akhulume ngesandla angaphenduli ngomlomo. Hayi silandelane nje ke uthi esuka umhlongo wethi ubaba Ndlovu uthi angisebenze nawe. Hawu ngingamphenduli ngithuke nje ukuthi umhlongo uyazizwa ukuthi uthini. Ngibheke kumhlongo mina ngacabanga ukuthi lethu umhlongo uyithatha kubaba. Ngihambe ngingamphendula umhlongo ngihambe ngidideke manje ngingabe ngisazi ukuthi abantu abefundisi mabengekho umhlongo ethi ubaba uthi akusetshenzwe nami kanti kwenzekani ngoba umhlongo bengazi ukuthi ngilapho kuba kangibonanga lapha ngifike ngahamba ngaya kwenye indawo kade ezongithatha ngihambe sesojika la siya khona sibuye kuzomiwa lapha ezeni kusikuyisoyi phele kanjalo ngiphindele emva ngihambe ngohlala lapha etendini la sasihlele khona ngibone ukuthi phambi kababa amakhosi enyakaza awunako ukuvuleka isikhala bese ngisuka ngiya khona ngiyozinikelele insizwe zami nginikele ngithi inkosi nginqobela izitha bese nginikelela isibonakaliso engangisibonile ngithi mangiqeda ukunikelela isibonakaliso ebese ethi ubaba nanku umuzo omunye okufanele wakhe. Hawu sekusho ubaba manje bese ngisukuma ngikhuza ingcwele nami ngingabe ngisazi noma ngiyikhuzela lento akangitshela yona noma ngiyikhuzela lokho kade ngikubika yini phindele emuva ngithi ngihamba ngiye lapha ngithi nakho-ke kusho ukuthi lento ebikhuluma umhlongo iyiqiniso. Ngiye ngihlale phansi ngithi mangithi ngihleli phansi ngithi ngixoxela nangu umfundisi Ntombela nomfundisi uMtshati kade bephambi kwami ngibakhumbula ngaleso sikhathi ebese ethi umvangeli uChili ngithi mangithi ngiyabaxoxela ukuthi nakho senginike umsebenzi onje imisebenzi efika kanje idala umsindo kubantu ngoba bakholwa ukuthi lento iphuma kubaba. Ebese ethi umvangeli uChili Ndlovu ngufakazi wakho ngizwile. Mvangeli uzwile ngithi ngisathi ethi umvangeli nangu uNkwanyana athi nami Ndlovu ngizwile bese ngithi wengcwele uma kwenza ngoba nizwile ubaba engithuma kamaphumulo ngiyethukwa ndawo zonke abangakithi bayangithuka bathi ngithatha abantu ngibayisa kamaphumulo abakamaphumulo bayangithuka bathi ngithatha abantu ngibayisa eMsinga. Kodwa uNkulunkulu owaziyo umuntu kongakholwa ilento engiyishoyo ngicela yobuza kumakhaya noma abuze kumhlongo noma abuze kulaba nje ngoba nowangaphakathi umshumayelo wangaphakathi nangalo ziyangikhohla ngebongo zabo wezwa ubaba ekhuluma kanje abuze kubona noma akadluleke ubuze sihlalweni sokhosi uthi ubaba ngelinye ilanga ngimtshela zona lezi inkulumo ezinje uthi ubatshela ingane beze kumina bezobuza ngoba ngikhona ukunokuthi bele bekhuluma kuwena bekwethuka. Ngisho eMsinga kukhulunywa kanje ubaba uthe phuma kamaphumulo esho isiZulu phuma kamaphumulo esho kumina wakungelona ke iphutha ethi ngiphume kamaphumulo ngoba nokuba ngize ngingene kamaphumulo umsinga ukude kabi nomaphumulo kodwa umqalo waleli bandla uyena wayethe umsinga uxhumana nomaphumulo mase kufika isiqu sesihlanu lesabasho ukuthi sathe sokuqala ngokubuya mase kufika isiqu sesibili sesithe sesihlanu isiqu phuma kamaphumulo abamaphumulo bangithuka. Ngimbikele ngolesithathu baba sibuya lapha ukuthi kungena ucingo olushisayo
obelikhuluma luthi yini ngethembekile kangaka ngifunani kaMaphumulo ngoba ngathi ngiyaphuma kaMaphumulo. Ngamlandisa lo nkosana oyekhuluma ngathi kuthiwa ngibiza umhlangano wakaMaphumulo la eSiphesihle. Ngithi lo mhlangano ngubizephi? Angikhumbula ukuthi ukhona umuntu obela eSiphesihle ozwe kuthiwa ngibiza umhlangano mina wakaMaphumulo la eSiphesihle. Kodwa lolu ucingo lungenelwa athi ngibiza umhlangano waseSiphesihle. Kodwa ngithi ke kulo nkosana bathi ngubizile ngitheni ngifike ngeza ngathini kulo mhlangano akakhuluma uyalicisha ucingo. Ngafika ngabika kubaba kuthe ngakusasa ngolesine kwangena olunye olushisayo futhi. Sengithi cha ake ngikhulume kwihamende eyingcwele ukuthi msana ukusithukela sinodladla lapha kumaseji kadladla kukhona imaseji nje ongashaqeka uma ungasuyizwe inhlambe esibhecwa yona siyethuka Nkosi silamlele mhlekazo oyingcwele. Amen. Ngizocela umvangelo udladla engihlabelelele u2:15 bese ngiqala inkonzo evulelekile yokuphilisa ingane zikaThixo. Izwe selifile yawe Nkosi yamaNazaretha izwe
Ngizocela umvangeleke ngivulele incwadi amaGalatiya 6 njengoba ke ngasho. Esayivula ke ngizocela ukudlula kule ndabana. Ubaba usethi ke kuMakhayi akhala lento ngikhuluma phambi kababa khona abantu bezothi mabe ngayethembi beyibuze same time. Uthi ke Makhayi akhani lo muzi nendlovu. uMakhayi uyakhala nami ngiyakha ngale uMakhayi uyakhala nami ngiyakha ngale kodwa leso sihlokwe kwathiwa akhani lo muzi ninondlovu okusho ukuthi emsinga ngakha nodladla la ensimba ngingakha noMakhayi amen. Hayi ukuthi ngizothatha abantu basemsinga ngibalethele abantu basemsinga yimina engizoyemsinga makunesidingo ngize la ngofela ke la ngofela khona ke endleleni ngoba ngiyabona ukuthi abantu bayaqhwanda uma benethuba bengifisa laba asebesithukile behambe bonikela kubaba behlambuluke ngo50 rand nesihlanu inhlambuluko ephuma kumina le ngingababoni mina ngoba bazongihlupha emoyeni thathe 50 cent no 50 rand befike benikele bexolise kubaba amen. Sengingena ke mebethanda bayekeke sengingena ke enkonzweni izingane ezinhle zikaThixo njengoba sila sizocela impilo bese kuthi makufika usuku lokuthi umuntu ehambe emhlabeni ekwazi ukubonana noShembe. Angazi usuyivulile baba uMajosi verse 9. Kepha nxa senza okulungileyo masingakhathali ngoba siyakuvuna ngesikhathi esifaneleyo uma singadangali. Nkosibusise. Uma senza okulungile phambi kaThixo ngemihla yokuphela siyovuna okulungileyo ngoba uma wenza ngoba senza okungalungile futhi ngemihla yokuphela siyovuna okungalungile. Ngizocela ngivulele esibili abaseKorinte bokuqala 6 verse 9.
masenza okulungile emhlabeni siyovuna. Uma utshale kahle ensimini uvuna kahle mase kufanele uvune, kodwa uma ungatshalanga kahle futhi awuvuni kahle. Anazi yini ukuthi abangalungile abayokulidla ifa lombuso kaThixo? Ningakhohliswa izihlobongi nababonga oThixo neziphingi nezifebe nabesilisa abahlobonga nabesilisa namasela nabafisayo nezidakwa nabanenhlamba nabaphangayo abayokulidla ifa lombuso kaThixo. Usikubusisa. Zingane zikaThixo njengoba sila sisebenzela uNkulunkulu. Ma wenza okungalungile awutholi lutho. Ma uyisela umbuso kaNkulunkulu awukho kuwe. Kufana nokuba umbulali ake awukho umbuso kaNkulunkulu kuwe. Ithi enye insizwa ngakithi. Ya ngizohlaziya kakhulu ngoba kungenzeka lo muntu azeke. Ifika kimi kwakujula kwakuzoba uJanuary. Ifika ithi izocela intethelelo yokubulala umuntu. Kodwa ithi yayingaqondile ukumbulala. Yayifuna isibhamu sakhe. Manje siyomvimbezela ebusuku. Uphume ebusuku lo muntu lenkulumo nje ubone ngathi ngiyanqikaza nje angifuni ukuyihlaze kakhulu ngoba ngiyazi ukuthi vele bangase bebe khona abayaziyo bese bengilandela. Ethi ke lensizwa ngoba yayize kumina izohlambuluka ifisa ukuzocela intethelelo. Yathi ke manje lo muntu wafa kodwa yayingena inhloso. Yayifuna isibhamu. Ithi sasibabili. Sasesiya kuyena lo muntu uthi nami ngangitshelwa abanye ukuthi lo muntu unesibhamu mina ngoba ngiyazi ukuthi nginaso angihambe ngimphuce. Uthi ngase ngifika kuyena uthi ngo12 ebusuku uthi ngase ngisidonsa isibhamu ngimjamisele. Esikhundleni sokuthi phakamisa izandla lo nomunye edonsa isibhamu akangakwenza lokho wavele wenqaba. Uthi ngabe sathe ngiyamsabisa lo muntu wenqaba. Ithi wathi esuka webaleka. Ithi uthe mase ebaleka sase simxoxa ke sengimdubula. Ithi ngamuza ukukhala kwakhe ukuthi uyalimala impela. Ithi walala phansi. Uthe eselele wesekhumbule sakhe wasidonsa wesengishiya nenhlamvu eyodwa esithweni. Uthi ke ngesikhathi sengilele phansi ngase ngibona ukuthi akusabalekeki nawe uselele ngezwe futhi ukulala kwakho ukuthi uyafa. Akusayeki kuyena ukuyothatheka lesasibhamu kodwa nami futhi sengilimele sengilele phansi. Uthi ngase ngibiza lo bengihamba naye ngathi akathathe lesibhamu abaleke. Sathe sibakade bedutshulwa sobabili naloya. Uthi nangempela kwenzeka kanjalo salala phansi afika amaphoyisa asithatha amthatha lo msimakhazeni angise esibhedlela mina. Sengise esibhedlela esengilandela amaphoyisa mina ngalenhlamvu eyodwa ephume kuyena mina nginenhlamvu eyodwa. Ayisengilandela amaphoyisa ayi uthi ngase ngikulahle umkhondo walahleka umkhondo athi noma ngibona ukuthi akuwona kodwa kwasho ukuthi awukho ufakazi ukuthi ngempela mina ngoba ngificwanga nasibhamu njengoba besibabili kufanele kube khona esificiwe kumina esibulele yena manje asificwa. Uthi walahleka umkhondo uthi ngalale esibhedlela la ngiyakhona ke uthi inkinga ekhona lesilonda sipheli sila esihluzini la kuphela khona izitho uyabona la kuphela khona insizwa mayine ezitho la ehluzini laqala khona imcondo kwaba nemcondo silapho ilapho ke lenhlamvu ayiphulanga ithambo ingene nje yaphumela ngale. Uthi kodwa lenhlamvu ayipholi. Uthi sengiyabathe noma ngithi ngenzani uthi lenhlamvu ayipholi. Uthi manje ngathola umsebenzi uthi vele belihlungu kangaka ngoba isonto alipheli ngisebenza. Uthi manje sengidila engadilaya uthi angisindi indawo. Sengidila engadilaya ngaze ngathola ukuthi lo muntu engamdubula uzalwa yiNazaretha. Uthi ngangingazi ngangithi nje mina ngizomephuca isibhamu futhi ngingazitsheli ukuthi lo muntu uzalwa yiNazaretha ngiyitshela nje ukuthi ilwanyana. Uthi manje sengidila engadilaya ngaze ngathola ukuthi lo muntu uzalwa yiNazaretha. Manje futhi leli Nazaretha mangalilandela ngalithola ngoba umkhondo wangakubo ngiyawazi. Uthi kodwa ngiyesaba manje ngithi angizocela intethelelo
kuShembe ngoba lo muntu njengoba ezalwa eNazaretha nje okusho ukuthi umthandazo walokufakwa lo muntu wafika kuShembe. Bese ngithi ke mina mfowethu cha, intethelelo yokubulala umuntu anginayo ngoba uShembe uthi intethelelo yokubulala umuntu ayikho. Manje mawuzoyicela kumina kusobala ukuthi nami ngeke ngikwazi ukukunika ngoba umnikazi wentethelelo akanayo intethelelo yokubulala umuntu. Wathi manje ngenze njani? Ngathi uShembe uthi mawufuna intethelelo hamba uyifune kumuntu ombulele. Hamba uyifuna kumuntu ombulele. Manje uzoyithola phi ke ngoba kufanele uyongena emndenini wakhe lo muntu uthi abakunike ithuba lokucela intethelelo kuye. Uzokwazi ukuya kuwo ungamthola yini? Wathi ngingamthola kodwa ngiyesaba ukuya kubo. Ngathi ke mina akukho la uzoyithola khona ngale kwalokho ungadlula kumina uyonyazini mhlambe lo ufike lokunika uma yikhona kodwa ngagcina ingekho. Sahlukana naye kanjalo waphumela Mbatha. Angimazi noma wafika nike kodwa kwakuzoba uJanuary hayi lo wayizolo loya wangaleli yalanga. Engisho khona ke ingane kaThixo ukuthi kukhona izinto ezenzekayo lemhlabeni ezingenayo intethelelo. Kodwa abantu abafuna ukukhawula ukwenza izinto, umuntu ulandela imizwa yakhe ukuthi ithanda ukumenzisani, angalandeli ukuthi uNkulunkulu akayifuni leyo nto. Kanti izono eNazaretha zonke zimnandi, asikho isono esingemnandi. Akekho nje ongaphakamisa isandla ethi isono engisidlayo mina siyababa. Ngisho isono sokulwa. Isono sokulisono ukulu kube akusona isono ngabe uShembe uthi mase sidelelene asobe sifihla inzipho la ngaphakathi. Sifihlela nenzipho la uma kwenza ngoba sidelelene. Kodwa manje ngoba isono ukufihla inzipho, ufihlela iNazaretha elinye. uShembe akakufuni lokho, akwenzeke kube kuyisibusiso, ungaveze imnika udedo omnandi kabi. Sifihla inzipho la ukuba kusona isono kuyisibusiso. Kodwa manje abantu abazi ukuthi kukhona izono zonke ezimnandi. Bathatha njengokuthi izono nje umuntu simnandi kuyena. Kanti isono ngisho sokubulala, ngisho sokuntshontsha, ngisho sokuhlobonga zimnandi zonke izono. Nalamadoda amanye abona amanye amadoda uGamdilini ukuthi ungawugibela kanjani uGamdilini. Kodwa amadoda athi kumnandi ukunontela uGamdilini. Ngeke wenze lutho ngoba udaliwe lo muntu wanikwa amandla okugibela eGamdilini. Uyayibona indoda inaliphi nje ixhozo ungabambelela kulona. Kodwa amadoda abambelela kwamanye. Isono leso ngeke uthini simnandi kuye. Kuwena sibi ngoba wena uzibona ungeke ugibele eGamdilini kodwa yena uyabona ukuthi kanamathela eGamdilini. Ihlahla zonke ezihle, amaflower, zonke ihlahla amabhejisi eqhakazile ezimnandi ezinhle akaziboni yena ubona kumnandi kunontela eGamdilini. Ngeke ke wenze lutho sihlobo esihle sikaNkulunkulu. Isono noma isiphi simnandi kumniniso. Wena ungakubuka ngathi kubi kuwena, kuyena kumnandi. Noma ungakhuluma kanjani yena akakuboni kukubi, ubuka kuyena kuyisibusiso. Noma ngabe uyagula, ukugula lokhu ukuthi uma inkawu yodwa nontela lapha. Kodwa indoda ibona inganontela, ukugula. Uyabona uhlanya ungalibona licosha la izibi zonke. Akathandi naye. Yena ukubona kulungile ecosha inqompi izogwayi phansi ebhema ngoba uyagula kulungile. Izifo nalezi ingane zikaThixo. Ongeke noma ungambulala kuzovela omunye. Umbulale kuvela omunye, umxoshe esontweni kuvela omunye, umshaye kuvela omunye. Ngeke wenze lutho okukhulu ukuthi kuphendukezele impilo yomuntu ibe enye indlela. Angibuyeli ke enkonzweni enye izingane zikaThixo iyayidlulela nje. Kodwa la ngikhona ngisekutheni uma sisebenzele izulu kumele senze ngendlela zonke ukuthi sikulwele ukuyezulwini. Ungathi makwenza ngoba ukukholwa uyitshela ukuthi ukukholwa kwakho kwenele ungakamsebenzeli uNkulunkulu. Njengoba siyilana nje siyafisa zonke ingane zikane. Kodwa ingane azikwazi ukugana ngenxa yesimo sempilo yanamhlanje esiyabuswa imali. Impilo yanamhlanje siyabuswa imali. Abantu mabethi bayagana, abazali bavele bebize kakhulu zihlale ingane azifuni ingane azikwazi ukugana, abazali bavimbe ngemali ngaphambili. Ngeke wenze lutho ingane yakufuna ukugana, ingane ayinandaba nemali lefuna umzali. Umzali ukefuna ezefune ngisho imali yokuthi ingane ngayifundisa. Ubone ukuthi umzali emezela intombazana uyabhizinisi uzela iprofit. Ethi ingane ngayifundisa. Akhohle ukuthi nami mina yise womfana nami ngayifundisa okusho ukuthi masiqhatha imfundo kulabantu kufanele sikhokhe sobabili.
mangabe yakhe unesi yami udokotela kusho ukuthi uyena ufanele khokhe kakhulu ngoba phela sizihlukene lezi izifundo eyakhe ifunde euniversity ongoye eyami yafunde euniversity eMelika yafundela ubudokotela yakhe ifundela inursing okusho ukuthi le ntombazane yokufundela inursing ethi angikhokhe nje ngizokhokha u20,000 kweyami uzokhokha u40 sesiyadayiselana manje yonke leyo nto bisidala ingane zingagani izingane zikaThixo noma ubani umzala ke ibhekisisa indlela yokuthi izingane zamantombazane zinhle zonke ayikho ingane entombazane embi into embi enganeni imisebenzi eziyenzayo ubuhle basebusweni buhle ngayo yonke indlela kodwa into eyinkinga imisebenzi eyenziwa ingane okuyona idala kube ngazi ukuthi ingane ayilungile zihlukene ke ngemisebenzi miningi ezinye zamathatha uyibona idlula ukuthi ngeke igane kwami ibile kakhulu indaba yemfundiso ilahleka kumzali ingane zamantombazane zifundisekile nje hayi zamantombazane zodwa ukuthi ezamantombazane zibukeka kuyizona egqamile ngoba ingane yentombazane ithi mayona ibisiba nokweqisela ngokuqina eyomfana ukona kwayo iyona izothe yomfana yona zona zonke kodwa inkinga yokona kwengane eManazaretha ikubazali abazali abayifundisile izingane sebenze ngathi izingane zizofunda esikoleni ukulunga kukho esikoleni ingane isikuyofunda ukubhala nokukhuluma isingisi kuphela mayibuya lapho izofuna imfundiso yasekhaya imfundiso yasekhaya mayingekho ngeke ingane ithole imfundiso yasekhaya manje abazali abasafundisi usazi ukuthi uzofunda esikoleni ebese khohle ukuthi kufanele ingane ifundise yena ingane iyaxoxelwa ngempilo ayishawa kuphela uhulumeni njengoba athi aziyeke ukushaywa wengasho ukuthi aziyeke ukufundisa wona yena kakhulu kodwa wengasho ukuthi aziyeke ukufundiswa imfundiso yasekhaya ukuthi la ekhaya kwenziwa lokho akwenziwa lokho ingane ayifundiswa ngenduku kuphela uyakwazi ukuyixoxela ingane ukuthi lokho akufuneki lokho akufuneki lokho akufuneki uzofika la ugcina khona awugcini futhi ukufundisa ingane uyifundisa iziyogana ingane hayi ukuthi kunesikhathi ukuthi usuzogcina manje cha uyifundisa nomphela nje ingane uziyogana eManazaretha izingane zikaThixo angazi noma ngiyashumayela noma ngiyaxoxana uzohlukanisa wena mose usekhaya ukuthi bengishumayela noma bengixoxa angazi kodwa lento engiyiphethe uma ungasuyifake kuwena noma kwakho maningi amathuba ukuthi kusebenzele amen emzini izingane njengoba zibuya nje ingane njengoba sibuya nje emzini angizazi kahle mangibheka ngingedwa ukuthi le group yesihlanu uNkulunkulu uzoyenza njani ikhona igroup yesihlanu esivele la esontweni kukhona igroup yenhlalisuthi kube khona kaJamengweni kube khona ka25 yamakhosazana bese kuba khona yentethelelo sekukhona le yesihlanu ke manje yalabo abagqoka iMnazaretha elihlaza laba abagqoka inansuku elihlaza laba babuye emzini angazi ukuthi ngendlela abaningi ngayo uNkulunkulu uzobenza njani abehluleka emendweni ngiyambona lo oziyekela yena umendo ngoba enenhloso ebe wenansuku elihlaza bese uyeka umendo ngoba enenhloso ethize ngikhuluma ngalaba nje abaliwa bakhwenyana ukuthi njengoba banda kanje ngemuva bakuyiphi indawo lapha noma bangemva komama noma bangemva kwentethelelo noma bese bebalelwa laphi ngoba labantu bano 23 years bancane uyabona nje ukuthi uma ngasembosi nansuku esengaba inkosazana ukuthi uzoshona phi uthi omunye kimi mfundisi uthi ufuna umfundiso omkhulu angazi noma usho ngesidumbu noma ngani mhlawumbe intombela mkhulu uthi ufuna umfundiso omkhulu akazoke ebuze kuyena ukuthi uyena ubalelwa phi manje incane lengane ino 23 years kodwa sibuye emendweni ibisi yangilandisa ukuthi kwenzekani bakhona nje abazali bayo la bazozwa mhlawumbe kodwa ngizobachaza ngoba kodwa bakhona ngimbonile omuntu ithi lengane yashada kahle umshado omhlophe nje omuhle wenansuku elihlaza ithi sengishadile ngase umkhwenyana wesengifaka nje kubo kuleyo ndlu leya kangifaka kuyona yayi-2 uthe qhubeka kwesikhathi cha ngikhulelwe uthi ngithe ngibona wevusa omunye umuzi ngaphesheya lomkhwenyana vusa umuzi isithabathaba sika 7 room esinama tiles
uthi uthe esuka wayifaka intombi lapha ngaphesheya nayo yumkakhe ayikholwa inhlali suthela ngemuva angisho ukuthi la manje angiyazi noma ikhona noma ayikhona no ayisekho yashona uthi bisifaka lapha ngaphesheya umkhwenya umakoti endlini yama-tiles eno-7 room uthi mengithi ngiyakhuluma ukuthi awuphela nami ke ngakheleke noma u2 room njeke uthi hayi ngiyokwakhela mase ngiqedelwa 7 room lo ya 7 room wentombazane engakholwa lona wakhe umshadi kazi umshado wenansuku elihlaza akayithathe lapha kwinkosazana kodwa useyibhanda nomuntu ongakholwa uthi mangithi ngiyakhuluma besethi lalela wesisi wena umakoti wabazali wena ngange ngakuthandi mina nangiyana umuntu mina engangimthanda ukube mina ngangikhethe esontweni ngangivele ngingazukhetha wena ngangizokhetha usibanibani nosibanibani wena wakhethwa wena ngakukhetha ngoba abazali abakuthandayo manje loya uyena engimthandile njengoba ngingakwazanga ukuthatha intethe inkosi amakhosazana manje ke wena hlala nabazali ithi ke intombazane kwashuba ngaze ngayithola lengane ithi ngithe mangiyithola lengane nomnakwethu lo ongakholwa wayithola naye ingane lezi ingane zakhula ngokulandelana zashiyana ngeinyanga nje ithi kambe kwahamba isikhathi ukukhuluma makushuba waze wagcina esethi angiye kithi ithi ngahamba ngaya kithi mangithi ngilinga ukubuya wathi angibuye ngembuzi kwalikhulu ukuthi ngizobuya ngembuzi ngoba akukho engangikonile okwakudala ukuthi ngibuye ngembuzi uye nowathi angiye kithi ithi ngahlala kithi kuthe sokwagula ingane leya yakamnakwethu yaphathwa umkhuhlane wasuke eGoli wazofika lezobona ingane ephethwe umkhuhlane uthi kuthe yami mayisha shiswa amanzi yasha yayubuka kakhulu ithi akazange afike ukuzobona yami ithi kwase kuvele kwadlula isonto elilodwa yenzile leyo nto ovelo shayiswa imoto eGoli washona ithi ngumfelokazi ke manje ongazange abe nandoda ngizohlala laphi mfundisi ngino 23 years mawubheka kungifaneleni ukuthi ngabe nandoda kuze kube manje isikhathi esingakanani uthi bathi abazala ngihambe ngomthuna uthi ngathi ngeke ngikwazi bevele ngasangifuna angizange ngikwazi kuyomthuna kodwa ekugcineni nginansuku elihlaza ngizoshonaphi kathi ngifuna umfundisi omkhulu ozongichazela ukuthi kumi kanjani makunje namanje ke angaza kuyena yedwa ke baningi ngiyababona laba abaye kumendo ngeenhloso noma benenansuku elihlaza abathi beshada befaka amagaqela emakhwapheni ngikhuluma ngalabo abalahlekelwa umendo nje uncibilike umendo ubusathe uyawubamba ushaleleke njengamanzi ukuthi njengoba bandeka nje ngemuva komama bazogcina bepheleliphi ngoba emeke wathi ubamba okuyikhehlana usephingile futhi ubamba okuyikhehlana ngcono kuba uyashona umkhwenyana bese khulunywa ukuthi akangenweke ngobusemncane ngoba naku ukungenwa abakufuna omama angivule incwadi angivule incwadi Deuteronomy 25 verse 5 gcine kunayini naba bakufuna ungenwa kodwa kuyinkinga umuntu uma kwenza ngoba isishonile indoda uthi omunye angilinde kancane uthi ivule nje ilinde uthi omunye ezobika kumina mfundisi ngashonelwa indoda ngimncane bekusabikwa ke kubefundisa hayi njengoba besevalile nje bekusabikwa kulesikhashana nesifushane ngashonelwa indoda ngimncane ngehluleke ukuziphatha ngase ngizala ngathola ingane yomfana manje lezi ingane mfundisi ngithola lengane yomfana nje kukhona enye ngiyithole kuloshonile manje ngehluleke ukuziphatha ngoba ekhaya wasuke kangabakhona usondela kumina manje ngase ngithola ingane yomfana kulo muntu engahluleka ngeke ngayihlulekela kuyena ithi manje lezi ingane azilweli konokwala azifunani ithi ngiyabona uzophuma umphefumulo kulezi ingane zombili yasemendweni nale engayithole ekuhambeni manje angazi ukuthi ngizozishonisa lapho ngoba lezi ingane zombili ezami zombili 25:5 ugcine ku9
uma bazalwane behleli ndawonye omunye wabo efa engenamntwana umkakhe angagani ngaphandle kowezizwe akangenwe umfowabo wendoda yakhe abe umfazi wakhe enze umsebenzi womfowabo kuye kuthi izibulo lalowo mfazi libe umudli wefa likayise ofileyo lingapheli igama lakhe kwaIsrayeli. Uma umuntu engathandi ukumthatha umfowabo, uma engathandi ukuthatha umfazi womfowabo, lowo mfazi kakhuphukele kumalunga esangweni athi kuwo, umfowabo wendoda yami uyala ukuvusela umfowabo igama, uyala ukwenza umsebenzi womfowabo oyindoda yami. Khona ke amalunga lowo muzi wakhe ayakumbiza akhulume naye, uma eqinisela ethi angithandi kumthatha umfowazi womfowabo uyakufika kuye ngaphambi kwamalunga, akhumule isicathulo sakhe onyaweni lwakhe, amfele ngamathe ebusweni. Nkosi kubusise. Ngicabanga ukuthi uyezwa olalele ngaphandle kongezwa ongalalele. Amakhosikazi angazi noma iwona noma abafowabo bamadoda noma ithina noma abafowabo amakhosikazi ongavumi ukusondela komunye. Kuyenzeka ke nokho kwesinye isikhathi ungakwazi ukusondela kuyena ngenxa yengxabano yasemndenini. Ngoba ingxabano zikhona uyubona ukuthi hey ngeke ngiye lapha lo muntu bevele ehlupha umfowethu. Akazibonele. Kodwa uNkulunkulu akakuvumi lokho, hayi ukuthi kwalotshwa abantu basemhlabeni ukuthi uma ushona mangishona mina kufanele kube umfowethu ozogada umkami. Akulotshwanga yimina noma kulotshwa ubaba, yinto yalotshwa uNkulunkulu endulo ekusunguleni kwakhe umhlaba. Futhi noma ubhekile nawe unkosikazi noma uyindoda, ngeke uthande makushona ingane yakho ubusubona mina nje ngizodonsa amangqangqasholo emzini endlini yengane yakho, amadeva siyaqhaqhazela sekuvela mina ngiphulula isisu endlini yengane yakho sengingenile phela abafowabo bengane yakho abafuni ukuya lapha, bese ngiya ke phela ngoba lo makoti ngeke ukwazi ukumvimba imizwa yakho ukuthi ingasho ukuthi ifuna abantu manje. Imizwa yeshulu Eva ngeke ukwazi ukuyivimba, ukwazi ukuyigwema imizwa. Imizwa idalwa ngumuntu, yadalwa uEva, yadalwa uNkulunkulu, yehlulu uEva, yena waziphonsa kaAdamu. Manje ngeke ukwazi ukuyivimba ingane ukuthi imizwa mayisithi hamba manje ubusuthi wena uzoyivimba ingane yakho uzovimba eminyango, iphuma nangewindi. Kusobala ukuthi umakoti makwenza ngoba kuhamba ingane emcabangele ukuthi konje ke lo makoti njengoba engaka ngalesikhathi, njengoba ngikhuluma ngalona 23 years. Akuyena yedwa, abanye bano 25, abanye bano 27. Ingane zodwa esafuna ukugana, obona kahle ukuthi labantu basesethubeni lomendo, bashonelwa bakhonyana, abanye balahliwe. Egcineni labantu kufanele beshoniphi. Angazi noma abazali bayakubona yini lokho ukuthi ingane zisenkingeni lezi ngane zenansuku elihlaza lezi ezichithekela umendo. Angikhulumi ngomuntu ochiithe yena, ngikhuluma ngomuntu ochiithekela umendo ukuthi ubusuku nemini imizwa mayikhuluma uyithulisa ngani. Ngoba phela akekho ongenayo, futhi akekho uma ungenayo ukuthi uyagula uma ungenayo. Uma unayo ke isebenza uyithulisa ngani. Ushonile umkhwenyana wakho na wathi omunye eshonile umkhwenyana wendoda. No eshonile umkhwenyana wakhe. Sebeyadila yake bathi bayazama basemndenini ukufaka umfowabo wendoda. Wesetshela umnakwabo, yena utshela umnakwabo lo kuzongenwa kwakhe. Otshela lo umfelokazi wathi nansi indoda yakho lapha na uyibonanga mkhombe edundwini. Akafuni umfowabo wendoda uezela kwakhe
ngoba yena yakhe indoda uyikhonkile ngeke ihambe emhlabeni. Wathi nansi yakhe indoda lapha kuyona yakho le. Yagcina iyekile indoda yangangena. Angicabanga ukuthi yaphela iminyaka emibili noma emithathu yashona yakhe. Ubocabanga amawala nendoda ukuthi akuyona yakho. Wayifica indoda ikhona, uyazi isikhathi sawo ukuthi singakanani. Uma umndeni wenze kuhlangana uvumelana ngokuthi indoda yakhe ayiyongena lapha musuzonda noma ngabe isithembu awusayinile akusona isithembu lesi. Lo nomkamfowenu akuyena umnakwenu. Isithembu sakho ilo enganwe naye nobabili nakane emntombini lo umnakwe akuyena umnakwenu umkamfowenu lo. Khona omunye oyenza kahle. Yashona indoda yakhe, yashona incane. Namanje ngiyamncoma. Yashona incane indoda yakhe inengane eyodwa. Wakhuluma umndeni lo okukhulunywa ngawo le eBhayibhelini ukuthi umndeni mawukhuluma bese wena ndoda uthi awufuni fanele akhumule isicathulo ekwife ngamathe. Ngoba unkosikazi unelungelo unkosikazi weManazaretha. Amen. Ilungelo likankosikazi mawulibheke emndenini lingaphezulu kwele ndoda. Unkosikazi uyakwazi ukucomplain ukuthi uyengane ngisambona uselala lapha zonke izinsuku. Uyakwazi ukucomplain unkosikazi. Complain emndenini nje kuvuthwa icala ubuze ukuthi yeye uyagulana. Njengoba enelungelo lokuthi ethathe isicathulo aqonde emehlweni ukuthi awuvume uthi ngikhwife ngamathe ngoba ilungelo lela kalinikwa umndeni ukuthi akakwenze lokho. Kodwa wena mawuthi uyaya kuyena engavuma umangalo wena kufanele uvele uphindele emuva. Mengavumi wena umangalo wena vele ushaya ikhona nje uphindele kwakho. Kodwa yena uma uke wala wena kuthiwa akabiza umndeni wonke noma ngabe ungangale enhlabathi noma ngabe ungangathi akasibize ezokutshela ukuthi lo akafuni ukwenza umsebenzi womfowabo kimi. Umndeni uzokhuluma nawe uma ungafuni khona lapho unkosikazi kuthiwa yena uqoba akakhusha isicathulo mhlambe ekujikijele ngaso ekukhwife ngamathe yonke lento ngoba ilungela kanikwe lona umhlaba izulu ukuthi akayoyenza lento. Wena mengabe uthi usondela kuye nje engafuni vele ukhona shiye kanjalo. Ayikho into umuntu wesifazana unelungelo elikhulu emndeni ungabonele likahulumeni akaninika lona lokuthi sinibulale. Leli likahulumeni wayenikela lona ukuthi nje ifanini wayebona ukuthi nibaningi ngaphezulu kwethu. Wesebona ukuthi ukuze ngibabulale labo ukuthi ngibaqhathe namadoda. Wasikhatha nje wasidelisa inkani ukuthi masibulalana kube sibulalene kube kuphelile. Omunye wathi efikile behlangene nendoda yakhe esekubo indoda iphuma emsebenzini ngalokuthi kuthiwa kuyasetshenzwa. Ngoba lokhu lo msebenzi owavela ukuthi sisebenze sonke ngicabanga ukuthi awulungile kahle ebusweni bukaNkulunkulu ngoba nibe nemkhuba ngale makhonini. Basebenza nendoda iyasebenza ngala nawe uyasebenza ngala indoda izekhaya nawe uyasuka lapha ezekhaya kuzohlanganwa la bese kuhlukwana sebheka lo omnye ebheka le. Yasuka indoda yathi ngicela uhambe ngomsombuluko wathi lo ngihamba manje ngesonto. Hamba ngomsombuluko ngihamba manje. Angithi unelungelo uyazi ukuthi ngeke menze lutho. Ithi indoda yazi yathatha imali yamnika. Ibhale ephepheni manje sebeduniselene la sebeyintaba embili omnye ubhekele omnye ubhekile. Phansi. Ithi ibhala incwadi indoda yathi bazali bami ngehluleko kumncenga ukuthi asambe ngesonto akasambe ngomsombuluko. Nami ngivuke ngomsombuluko ngemsebenzini naye evukeke ehambe. Ngehluleka wenqaba. Yayisekhipha 38 indoda yaqeda ngaye. Kwafica incwadi nje yaqeda ngaye nayo yayisibeke yayo 38 ekhanda nayo yayisiqeda futhi kwase kufica kudumiselweni endlini. Yini ilungelo uma sekuzwakala undlebende ngale ivezandlebe indoda lengalungile ishende lithi kuthiwa ilona elalifoni ifoni libhazile la ivibrate la nkosikazi indoda iyafona ngalithi woze enye lenenye angiyazi yesibili ifunana eyangasemsebenzini ithi ifika manje ngesonto kufanele ulale la ile semthethweni elobolile ithi lala la sovuke ekseni sihlukane ile yayithi ngeke ngilala ungekhoza
ekugcineni baduniselene endlini bobabili. Yini umsebenzi anophasopa wemakhosikazi asebenzayo? Indoda iza kancane eduze kwakho. Indoda ayisusi isidumo mzukwane kubambile. Ikubona ngalelela ngingahlala unyaka ungaze uzala ingane indoda kodwa sikubonile ukuthi awulungile. Ibisithula nje. Ize kancane emva kwakho. Wena utshela ukuthi ayikuboni kanti iyakubona. Indoda ihamba kancane kakhulu kabi. Manje yonke leyo nto yadala uhulumeni manazaretha. Nina nani namalungelo amahle angaphazamisekile. Okukhuluma noma yini emndenini, ummangale noma kanjani emndenini. Nenyama enidla yasidli thina inyama enidla. Nidla isifuba impela sonke esinonile. Thina abanikazi benkomo sidla amadlebe nekhumba kuphela. Nina nidla isifuba sonke, inkomo yonke idliwa abantu besifazane. Yonke nje. Thina sidla amadlebe mawulubuka nje ikhanda inhloko inamathambo odwa. Isukela nje kuthiwa sidla isithandi. Isithandi sinamathambo. Ayikho inyama edliwa umuntu wesifazane enamathambo ngaphandle ukuthi ithambo lijikijela lapha. Ilungelo lelo lingajiki. Mina bengithi manje ngisifuna ifuba ngisakhonza inyama enonile ngiyocela kumkamfowethu omdala. Bese ngaziwa nje mangiza ngasemabhodweni ngesikhathi sebethulule yabo ubesesho ngishukusha ukuthi iphe yomfowethu ngoba ubekade yazi ukuthi ngizoyicela ukuthi kuhlabe mina inkabe engakanani noma ngabe intondolo kodwa mangifuna iqathele isifuba kufanele ngizosonga isandla kuyena ngoba unelungelo lokuthi lenyama yabo. Kodwa kuyo yonke leyo nto nina niyibone nifuna ilungelo lokuba namadoda amabili. Manazaretha angazi ukuthi lento ingenzeka kanjani ukuthi eManazaretheni ingenzeki. Ukuthi ingenziwa kanjani ukuthi lento eManazaretheni ingenzeki lento. AmaNazaretha nje ebe mahle njengoba nibahle. Ebe mahle nangaphakathi imizwa yakho uzama ukuyicontrol. Akekho nemizwa engahlanyi. Noma ubani uyaphila. Imizwa yakhe ikhuluma noma kanjani, mayingakhuluma imizwa yakho uyagula. Kodwa sonke siyigigile ukuthi inkosi awumfuni umuntu ohlobo ngayo. Angisho ukuthi mangibuka ihlo bese ngifuna ukubuka nangezandla. Lungileke ihlo ke ngoba incwadi yasho ithi ungambheki nokumbheka ngazi ukuthi kwenzeka kanjani ngoba babe kwaphambi kwethu noma umuntu uyaqalaza uyambheka ukuthi incwadi ke manje mayithi singambheki nokumbheka kodwa ngizokwenza njani ngoba mhlambe kwangangcono baba ngemuva noma mhlambe bazemboza kanje yana sibabona. Ubekwa bona laba bahle kuthi ungambheki nokumbheka umkamuntu kodwa bese bekwa la. Ingake lento usho ukuthi uNkulunkulu siyosiqulisa nje ke lapho ebesithethelele ngoba wababeka phambi kwethu. Kodwa kuthi ungambheki nokumbheka. Njengoba ungambheki nje akushiyo ubona ukuthi bengasibheki cha yena ngakubhekeze kulunguza. Kodwa thina kuthiwa singababheki inkinga ke leyo. Manje ke leyo nto eManazaretha ayisho ukuthi wena ikiniki ilungelo lokuthi fohloza hamba uziyophuma ngale. Noma ubani unemizwa ofanele ibambe ukuze engaxabani noNkulunkulu ekugcineni. Ngoba ekugcineni noma ungenza yonke into oyithandayo ekugcineni uNkulunkulu uzokubopha. Akanandaba nokuthi wehlulwe imizwa. Izokubopha khona kunjalo. Uyesihogweni nje esingenamkhawulo futhi. Lapha engane njengoba ngikhuluma nje eManazaretha. Ngithi ayikho ingane engeyinhle. Zinhle zonke lezi yangane kodwa ukuthi niyifundise ukuthi zikwazi ukugana zikwazi ukuhlonipha abakhwenyana kukunini ezandleni le yangane ngeke ikwazi ukuzifundisa ukuba unkosikazi ingakazi ba unkosikazi. Kodwa wena ozoyifundisa ukuthi mntanami mawusunkosikazi khanjwa kanje. Nenhlalo suthi la ngemuva ayifundiswa ukuthi umakoti uphathwa kanjani. Ivele ithathwe nje ixhume kumakoti endlini kushiwe kanjani. Umakoti unetebhiso kufanele ngabe bafundiswa yena kwabona laba. Umakoti umeke kwakho into akaseyisongele eswini uyadelela uyakhala uyathandiswa izinto eziningi. Ukethandisa ushadini into engekho la endlini. Wakwangikhipha ngo10 ethandisa ushadini. Awukho la. Uyakhala wahlala ngezinqe embhedeni ufuna ushadini. Kufanele ngihlanganise mina utamatisi odwa khona la upelepele noanyanisa upelepele notamatisa ukho anyanisa odwa la. Ngavuka ngabe sathe ngithi ngiyaqinisela lo muntu hawu uzolalwa lo muntu uyakhala ufuna uanyanisa.
manje labantu abazi uzothi uyedelela mesho njalo ngoba kafundisiwe ukuthi lo muntu unetebhisi empilweni yakhe kusukela ekhula unetebhisi akazinyathelayo noma sekukhona kusongile seganile kufanele azi umkhwenyana ukuthi khona isitebhisi azosinyathela lo muntu esizongivusa ebusuku engifuna iCoca-Cola kungekho ngishithilo ayifuni Coca-Cola la uzohlala hayi ukuthi uzokhalelela ukuthi uzotshela ukuthi uyozezumeke cha uzohlala ngesinqa empedeni ekhale phuma wena uyifune ngale kwalokho mncenge ngoba ngeke ethule kodwa yonke lento kudingeke efundise umfana ukuthi mntanami njengoba usumakoti njengoba usunomakoti njeke usungene kwelinye izinga la usazokuthi ulele khona ubutshelwa ngenye indaba khokheli oye ngwele ikhokheli nami namkhokheli uyingcwele ngikhokheli nami emadlelweni aluhlaza usinde umoya wami emadlelweni unaluhlaza usinde umoya wami. Zingane zikaNkulunkulu ngithe angazi noma ngiyashumayela noma ngiyakhulumana uzolalela nje wena ubone ukuthi into engiyikhuluma ngiyifaka kuliphi izinga kodwa ubheke mayingakuphilisi uyishiye la phansi njengoba kade ngikhuluma ekuqaleni ngikhuluma yonke le yanto into esona umoya ebengenzela ukuthi ngithi ngingena kuleli izinga ngibe sengihlambulukile yabona makuthiwa kukhulunywa ngenhlambuluko kusuke kukhulunywa ngento efana nale bengiyenza kungesindile kungene entshumayelo kaNkulunkulu kunento ekade ngiyivalele ngaphakathi ukuthi thina nomakhaya sobulawela ubala sithunyiwe kuthiwa sisebenze kodwa abantu abazi yebo ke bebengazi bekufanele ngoba ubekhuluma eceleni vele ubaba kodwa izwi likaNkulunkulu aliphikiswa noma kungathiwa ngihambe ngiyongena olwandle uma kushizwe kufanele ngihambe ngiyongena olwandle mina kufana nolwandle kususwe emsinga ngizela mina ngowasemsinga nje total kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukukuthatha ehambe uyosebenza eGoli ngoba usuke efuna lokho akufunayo mhlawumbe uNkulunkulu uyabona ukuthi emenga ngithume ngizohlubuka mhlawumbe uyabona uNkulunkulu ngiqhelile kuyena wesethi ngimsondeze lo muntu ngimfukuzise khona ezohlala enovalo kodwa wena eduze kwami angisho la ngisho amaNazaretha ukuthi kodwa wena eNazaretheni wena awukholwa ukuthi kufanele ngithunywe uNkulunkulu ubona ukuthi kufanele ethume wena uNkulunkulu mengithuma mina imini engonayo cha umzalo ke kuthumena la uzoshawa khona ekuthume khona nje kakhulu thina esaqhathwayo khona ke le genge eyazi kakhulu ibhola eyazi ukugijima nje kuphela le yama 90s yazi ukugijima ikwazi ukuhlukumezeka ebufaneni umzalo weke kuthumelazi khona ukuthi uzoshawa kanti ufike le uyakhona ngeke usho ukuthi baba ngiyilapha ngoba khona abazongishaya uzobheka wena endleleni njengoba ubona ingqondo yomuntu olusile ihlukene ingqondo yomuntu owelusa nomuntu owafundayo njengelusanga umuntu olusile unengqondo ethe uqhubeka kancane kuneyomuntu ofundile ngoba umuntu okhathiwe olusile unengqondo eziningi zalehlathini akahlangabezana nazo lehlathini umuntu owelusile uyakwazi ukuthi elale lehlathini mase kumfanele kodwa ofundile akakwazi ukulala ehlathini ubona ukuthi khona inuni manje lo olusile uthunywa noma lapho yabona ubaba nje obengithuma nje uthi ngiyobona makwenza ubengivimbe la ngehla endleleni ngosibonela mina ngophuma kanjani kodwa ufuna ngakhe lapha kumhlongo akumina ngithe ngifuna ukwakha kumhlongo uma ucabanga wena bengasho kanjani kwaSpace ihle ngingakasiqedi yebo sona ngisakha ngenkululeko angina stress ngaso abantu engibaphetheyo bangihlonipha ngiyamemeza besabele manje besindwa bethukuma kancane bekhula asikho stress kodwa usezongifaka estressini uNkulunkulu angizothuka khona kodwa useshilo ashona khona angizomphikisa wanginikeza ke isocial angakhona ilona lazi into indlela zangakhona losho ukuthi phuma ngala
kodwa usenginikezile emakhaya asife endleleni ba ngale nginodladla ngalangi nomakhaya angazi ukuthi ubonani uNkulunkulu ngoba nginamali ngihamba ngeenyawo ukuthi yini edale ngithume namangazi uyena owaziyo. Singane zikaThixo sisebenzela izulu yonke lento esiyenzayo kufanele masihambe emhlabeni uNkulunkulu ebe nomlando ngawe noma ngabe niyahlangana kwelizayo ekwazi ukuthi wasebenza. Uyangisebenzisa kuyangifukuzisa wenzela ukungithethisa ngibe seduze ngoba mangiqhelile mhlambe ngizophose kodongeni. Siyakhuluma ke sakhabantu abanye abantu abakheki ukhulume wakho umuntu engakheki ngeke usho ukuthi umuntu uzomakha ithi inkosi ilanga abantu bazalwa ngeinhliziyo zeyilwane ezihlukahlukene. Umuntu ozalwe ngenhliziyo yesilwane umbona ngokwenza imikhuba efana neyesilwane. Uthi umuntu emedalwe ngenhliziyo yenkukhu umbona ngokuzwana nezinto ezingcolile. Edle noma yini akhona ke namanazareti adliswa kwenkukhu. Ukudliswa kwenkukhu ke ukuthi udle noma yini nje uma kwafika nje la kudliwa khona ayikho into odila ngayo. Awubuzi ngisho ukuthi inyama iphekwe nini. Makwafika kudliwe nje kuhlatshiwe nje wena ufaka izinyo. Kanti iNazaretha kwathi walidle inyama ethengwe ebhusha leSulumane kuphela. Kusho umnikazi webandla wathi iNazaretha malidla inyama alidla inyama ethengwe yasebhusha leSulumane. Ababuzi noma ngabe yeNdiya umuntu ufaka isandla ngoba unemali. Afike ebhusha lomlungu esitolo somlungu esinebhusha afaka isandla ngoba unemali. iNazaretha alivumelekile ukudla kunoma iliphi ibhusha. Kodwa niyadla ngoba nidliso kwenkukhu. Inkukhu idla noma yini noma ungayifaka etafuleni inkukhu izofika idle iphumiye lapha enganeni la kade kushiya khona ingane idle ingene ifica umsundu inkukhu idle ificise lesele inkukhu ilizame linganciphise lesele likhukhumale egcineni ihamba iyodla isinkwe sinoshizi. Mayifica etafuleni nje phela iyasidla inkukhu ayilemi inkukhu idla yonke into. Manje ubozibheka mawuyinazaletha ukudla ungakuhlelile kahle. Nasemngcwabeni sekuyadliwa awusabheki ngisho ukuthi bona labantu kade bepheka lokudla kanjani. Wena nje ngoba sekulethwe kuwena i-take away awuyazi ukuthi iphakwe umuntu obenjani khona lapha kade iphaka khona ekusithekeni usufaka ikhanda nje ekusithekeni. Kungcono noma wazi ukuthi amaNazaretha odwa belapha ya cha baningi abantu bamexene lapha isinyolovane lapha la kuphakwa khona kodwa ngoba nje sekulethwe kuwena uyadla iNazaretha amaNazaretha lihlambulukile kufanele uzithande mawuyiNazaretha. Amen. Into oyidlayo nje banesiqiniseko sokuthi unembeza wakho uyakutshela ukuthi ihlambulukile into oyidlayo. Sekungaba urobhekile kodwa wena iba nesiqiniseko sokuthi into engiyidlayo umthetho wayo ihlambulukile. Ubuso uyidla ke sengaba urobheka ke kodwa wena iba nesiqiniseko sokuthi into oyidlayo uyakholwa ukuthi ilungile. Izingane zikaThixo siyazama ukubumba udaka lwasezulwini. Esingazi ukuthi ligcina libumbekileni. Siye sibakhuza abanye sithi abasuntshontshe inkomo zabantu. AmaNazaretha amasela sikhale emakhaya ngesikhaliswa yiwona. Ayantshontsha nawo. Angazi noma usizi noma ukujwayela noma ukubuyela ekweneni umuntu lapha athathwa khona. Kodwa kuvikeleni lokho maNazaretha ngoba niyezwe incwadi ithi umuntu oyisela kaye embusweni kaNkulunkulu. Uma kwenza ngoba sinawe ke sisonga izandla la sithi samaNazaretha uzoya kumuphi umbuso kaNkulunkulu uma kwenza ngoba ungeloni uma kwenza ngoba uyisela sengiye emaphethelweni. Kukhona obaba bagcotshiwe labo baba babashumayeli bakaThixo hayi nonke. Kukhona abagcotshwe ngephutha abangaqhoyisile. Khona abagcotshwe ngephutha angazi noma iphutha lomshumayeli noma iphutha lomvangeli noma iphutha likamfundisi. Kodwa ukhona unephutha kulabantu bobathathu. Mhlawumbe umshumayeli yena lo gcotshi ofihlile ukuthi akaphelele. Mhlawumbe bamgcobe ngenhloso bemazi ukuthi akaphelela ngazi ukuthi iphutha likabani. Kodwa phakathi kwabo bobathathu ukhona onephutha. Egcineni wena ogcotshiwe iphutha lisala kuwe.
ngoba wena ongcolisa umsebenzi kaNkulunkulu. Kuzosukwa nje la ukuthi abashumayela beze bezonikela uzoza, kodwa ufanele wena ngisho ukungena le tempelini. Umthetho wakho nje, indlela wena ongcole ngayo, awufanele ukungena le tempelini, kodwa bakugcobile ezweni lakini. Ufakile na umusho manje, kodwa awufanele ukungena. Iyake sekwenzekileke mhlobo wami, ngendlela okwenzeke ngayo, bakufaka esilingweni. Laba bakuvumelile bakufakile esilingweni, hamba kuyophelela. Ngoba phela hayi ukuthi kuliwa nawe, angilwi nawe njengoba ngikhuluma kanje, kodwa ngihlosa ukuthi phumela phela eshashelazini lasezulwini. Ngoba njengoba usebenza umsebenzi kaNkulunkulu nje, umemeza isonto, ubusisa isonto, wenza yonke into eyenziwa abashumela abahlambulukile, awuhlambulukile wena. Ekugcineni uyesogweni, ngoba uNkulunkulu akabafuna abantu abanomuqa kodwa bebe bengaphelele. Wena awuqhoyisile. Kukhona ongazi, mhlawumbe abazi laba abakugcobile ukuthi ukipitile. Abazi, bafanele ukugcoba ngoba phela abazi, wena owaziyo. Ubafihlelile wena. Zipheleliseke phela. Futhi ibandla liyakwazi ukukuphelelisa. Angazi uma umfihlile lozopheliswa ngaye ukuthi lizokuphelelisa kanjani uma umfihlile. Kodwa ibandla liyakwazi ukukulekelela uma usugcotshiwe, ulitshela ibandla sengigcotshiwe ke ngigcotshelwe nina, kodwa nginayo inkomo nginikeni inkomo. Liyakwazi ibandla ukwenza lokho. Awulitsheli ibandla ukuthi alikwenze lokho, awuzame ngabe uyazama, uzozama nini njengoba uqhubeka nokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ekugcineni phakathi kwenu uzokufunga ezulwini. Uma ungasufe nje manje njengoba ungaziphelelisile, ubani ozokuphelelisa kusasa? Lana emhlabeni kufiwa nominina kugulwa. Sanje lo Mathonsi, Nkosi umkhumbule. Sanje lo Mathonsi kalula nje kade ngincokola naye mina. Ncokola ngo-9. Sivala umhlangano esasikuwona. Sahlukana sahamba saye emadokodweni ngo-2 ebusuku Mathonsi akasekho. Uma ungaphelele ke wena ushayelwa yileso sikhathi esinjalo uzokwenza njani? Ngoba akekho ozokuphelelisa. Kodwa ezulwini awuyi. Awuye ezulwini, awufuni ukuya ezulwini umthetho wakho. Umnyumnyu umshumayeli le eKhenani bese ekhumbini, wathi uphethwe isisu akafika ngetoilet, walala phansi unomphela. Wena uzokwenza kanjani ukuthi kungakwehleli lokho? Uma kukwehlela wena uzoyana ezulwini. Uma ucabanga nje kahle, ake uzidolike uwedwa uzoya. Ikhona incwadi esele. Yiphi incwadi esele esithathu nibizile khona? Bezintathu, nibize ezintathu. Nkosi. Nkosi ngibusise. Uma ungasaya ezulwini, ubani ozongenisa ezulwini? Ngoba phela akekho ozokulwela, usugcotshiwe ke iphutha ke. Phakathi kwenu nobathathu ukhona nesinengiso uNkulunkulu, uyilo waziyo ukuthi lento ayifanele yenzeke. Akekho ozokugika ngomchile ekukhiphe. Usuzobukwa nje abakwaziyo ukuthi eish, gcotshiwe lensizwa kodwa bayasazi isono sayo abantu. Abazukusho lutho ke ngoba kasho uNkulunkulu ukuthi asinikhiphe ngendlawu la ngaphakathi. Kodwa phela ngoba usugcotshwe ngephutha phela. Wawusuhlala nje manje wazinza wena kwathi ngazuthi sekulungile kuwena. Wazi kahle unembeza ukutshela ukuthi akulungile. Uma unonembezo ophilayo uyakutshela unembeza wakho ukuthi lento engiyiyo ngomthetho ayifanele, ngihlaleleni kanje. Ngeke ukhuthazwe umuntu phela wafihla. Ngeke ukhuthazwe umuntu bakugcobe bekwazi. Bakugcoba akekho ozokukhuthaza. Zikhuthaze wena ngoba isono lesi abakufake kusona. Bakufaka odakeni nje ongeke ukhishwe umuntu uma ungafa manje. Ezulwini wena awunalo ibandla, awunandawo. Bakugcobe bekwazi. Siyadabuka uma kungazi umuntu kodwa wena uyazi. Zingane zikaThixo, silwa nendlela kaShembe. Indlela kaShembe inzima kakhulu. Makukuthi wena uzwa kumnandi ubalana, ngiyadabuka ngoba akumnandi kahlehle kuba eNazaretha. Kuphela kuhle, kodwa hayi ukuthi kumnandi. Uma uthi kumnandi, khona ukushaya amanzi kuwe. Ngoba nje kwathiwa kiwe esidlweni nje wena ungazange uye esidlweni ule waba yiNazaretha. Awukazi uye esidlweni, kodwa uthi uphelele, ufaka u14 khoyisile uyasina, kodwa awukazi uye esidlweni. Inkinga yakho yini? Inkinga yakho yini mawucabanga ngoba encwadini inyanga yezulu ithi uma ngazange ngikunike isidlo emhlabeni nasezulwini ngeke ngikunike. Manje uma ungazange usithole isidlo nasemhlabeni nasezulwini ungasitholi, uyosithola phi?
sikhona esinye la sikhona ubani phozo kulwele ukuthi idla ngoba sibabi sidlo kunokuba sibabe simnandi kodwa uhluphi nje inkinga yakho yini ikwelede inkinga yakho yini ulaka lwasesihogweni noma nazo ungasikhohlisi ukuthi mawunolaka uyindoda noma unkosikazi mawunolaka nje urongo kakhulu uNkulunkulu kufana nomuntu onolaka ezethethisa unkosikazi wakhe phambi kwabantu hayi Manazaretha akusona isibusiso leso unkosikazi wakho wena omaziyo ukuthi ungqondoni mhlawumbe unkosikazi unengqondo ephansi mayeza phambi kwabantu nephutha musumthethisa womsola nje la womsola khona hayi ukuthi umsole phambi kwabantu ngoba uyamlimaza unkosikazi akafuni ukuveza iphutha lakhe phambi kwabantu mfihlele usifihlele nje nathi noma ngabe sikhona noma ngabe bakhona noma ngabe kulapha mawubona phambi kwabantu abasubona abantu ukuthi wena unomuntu onjani kwakho noma ngabe uyinukwana noma ngabe uyinukwana kodwa makwenza ngoba ubona ukuthi nangoko lo muntu esenza lento yifihle kube ngathi ayibonakalanga wena oyibonile thina sinakile uyomthethisa ekhaya ke mawuveza lana ubunuku bakhe lobe nibange ekhaya manje uzophila kanjani uyazi ukuthi ufisa isikhathi eside kabi elimele noma engahlangana nami endleleni uzokwazi ukuthi umfundisi nangonkosi yami uyazi ngangathethiswa phambi kwakhe cha musuyenza nawe nkosikazi futhi noma ungayihluli indoda musuyithethisa phambi kwethu musuyithethisa phambi kwethu noma ngabe uyayihlula uyazi uyihlula ngengqondo mhlawumbe unemali ayinayo yona wazi kahle ukuthi ikhonzile kuwe ayisukwenza iphutha noma ngabe ishinto ebingafanele ekhaya sekula musuveza ukuthi ngikutshelile usuyamsola manje indoda ayisolo indoda iyakhulunywa nje nawo noma ngabe kwenakele wenze ngazuthi akonakele ngoba indoda kufanele uyikhombise ukuthi uyayihlula ngengqondo ngoba ikhona imizi yakhe wamakhosikazi ikhona indoda inkosikazi uzobona ukuthi inzima kanjani noma indoda ingashona umuza ufi ngoba inkosikazi strong kodwa kufanele lobo strong bakho ufune kubonwe yimina phambi kwendoda yakho kufanele kube benu nje nobabili nayo futhi akufanele ikhombise ukuthi endlini uyinuku noma uyivila noma ibisikthethisa phambi kwami angisho mina njalo ngisho nombani nje ukuthi ungamthethisa umngakho phambi kwabantu uyamlulaza mawufuna ukuthethisa umngakho banesiqiniseko sokuthi banini nobabili ubusumsola ke ngeke into akayiyeke ekhaya ukuyenza ubusuthi uzoyiyeka kumina mangabe ehlule ekhaya yivume mawusula kumina ukuthi hayi vele ngiyamazi ungcono ngoze ngimlungise ngomunye unkosikazi fanele ngivele ngigane omunye unkosikazi khona ngizoqondisa lezi igwegwe hayi ukuthi uzoqondisa ngokumthethisa ziqondise nje ngokuthi fake esinye isigcobo eduze kwakhe la kuyinkinga khona ke uzokhipha inkinga ufake abanye bayaxosha amakhosikazi ngake ngakhuluma ngathi komunye wexosha unkosikazi lento noma ngangayikhuluma le tempelini noma ngangikhuluma kwezinye indawo yini ukuthi wayishada yona inkosazana emhlophe ensuku elihlaza ungibambeke intombela kuyenzeka useke emaphethelo kuvele kuvuleleke nje washada yona inansuku elihlaza sebeyaxabana ekhaya usethi uyayixosha ngangasho ngathi uthi ixabana nonina awu ngazi umxoshela ukuthi uxabana noma wakho uma wakho yena mangabe uyixabana nonina yena waxoshwa uba ngamxosha unkosikazi umxoshela ukuthi uxabana noma wakho ubuvela ungamthandi lo nkosikazi ubuvele nje ungamthandi wena lungisa inkinga yabo uyisono sikankosikazi Manazaretha sinye isono esibekiwe noma zimbili ukuthi uxoshwa umbambene nendoda noma ethakathile nakho ke futhi akuphoki ngoba uyakwazi ukubeka izathu ukuthi ngize ngaphatha lo muthi nje wena obungasangeni le endlini kwaze kwakhona abathi ngikushungisela uma senikhuluma leyo nto uzokubuza ethi wena mawucabanga kwagcina nini le endlini uyangixosha ke impela ungixoshela ukuthi ungithole nomshanguzo wagcina nini ukungena la endlini wena nawe uzobona ilokho ke njengoba ulagcina ngale nyanga nje ngize ngathola abangiluthile bathi ngikushunqisela khona uzothi mawuhleli la ukhathale mase ufuna ukuhamba ukuthi isilingo sidalwe uwe
akusho ukuthi umbambe nomuthi mxoshe noma ngabe kanjani mxoshe, cha, kukhona izinto ezithi noma zonakele kuthiwa kukhulunywe kudlule. Uzoxosha umuntu kanti uxosha umuntu onekhono ngaphezulu kwakho lokwakha lo muzi, enede phuma usalufa umuzi. Kanti uxosha umuntu obekade leli phutha lodwa lokuphatha umuthi, kodwa zonke izinto zokwakha umuzi ziningi. Ubusumthatha-ke uyofaka ozokufaka enkingeni, usumxoshileke lo uhambe uyolanda omunye uzomfaka la. Yena umazi ngani ukuthi ungcwele lo yomlanda, ngoba bonke phela ubathesti lapho bathestela ekhaya. Uzomazi ngani lo zomfaka manje ukuthi yena ungcono kunalo ophumile. Lo uzomxoshela ukuthi uphatha umuthi ubusu ulethe ozofaka indoda la ekhaya. Phuma ejele elidala ozugcina usuthi kungcono ejele elidala kunejele elisha. Kunongcono isentele kunewesivili kwabazi leThekwini. Ogcina usosho njalo cha. Ngathi ngcono ejele elidala kunejele elisha, ngoba lo uzokulethela inkinga ezingaphezulu kwalezi ezalethwa yilo. Ma ufuna ukuxosha unkosikazi akuhlalwe phansi kuxoxe. Kube ukuthi nombani uyabona ukuthi cha yilo nkosikazi ofuna ukuhamba, hayi ukuthi indoda emxoshayo akabambeki unkosikazi mase efuna ukuhamba. Nango-12 ebusuku besaba kangaka nje engahamba indoda meke yathi ngaleka umuzi ngavula hamba. Meke nje indoda yathi sengifikile ngime ngemoto ngale phuma, uzophuma nango-12 ahambe, ngoba akabambeki umuntu wesifazane uma eseshiswa igazi lobumnyama. Hamba noma ingasikhathi sini. Manje asikho isidingo sokuthi umuntu wesifazane emonile ubusuthi yamxosha kungakhulunyiwe. Akukhulunywe kuhlangana imindeni yonke idele kubonakala ukuthi ayikho into engenziwa, cha ayimvulele. Ubusuhamba uyofuna omunye, ungashiyisi igugu engazuthi uma umxoshile usuzoba indoda kakhulu emva usuke kade engalungile. Maye nemsebenzi emihle uthi ephuma nje evakashele kubo, ubuqala ubona impukane le endlini. Awu omiyane baba ninkangaka le endlini ukuboka unkosikazi ngalelo langa. Ohlala ubuka usuku ngalelo langa ukuthi ngabe uzobuya nini. Ehambile ehambe kahle kungamxoshile. Ingakho kwakulungile endulo maNazaretha. Okwakuthi unkosikazi mekonakele kuthiwa amxoshe yekubo, enede yekubo bese kuthiwa kusuka abakubo kuzokhulunywa, noma kusuke nina niyokhuluma, kusuke ngelona akulona. Angikwazi kumthetho ukuthi baba bafanele ukuyale nabakuboka amakoti nje bengasuka bezela bethi mkhonyana sibona ingane itheleka lapha asazi ukuthi kwenze njani. Nabakaboka mkhwenyana futhi bengalandela bethi cha mukhwe sizobheka la salahlekelwa. Abanye bagcina sebekwenza ngathi kumkhuba ukuthi ubani ofanele ezokomunye. Ningeza nje nobabili, nalo engaya ngale ezobuza umkhubo wenzekile, nalo ngala engeza ngala ezobuza umkhubo wenzekile. Kodwa mehambile unkosikazi amadoda asendulo ayethumela hayi nasendulo inale isikhathi singakakholwa. Wayenede hambe bese uyabuya uyezwa kuthiwa kalando kade emxabene umshayile ehambile. Usuyamlanda usiyabuya sekuzoqulwa lelo cala mekade onile akahlawule ngembuzi engene ekhaya. Sekuphelile njalo. Ingakho kwakukhona nakuqala ukuthi kukhona izingane okuthiwa zama awushiya ke vezandlebe lokho kunye ilongwe. Ilongwe alikho emthethweni, kodwa la lenziwa libe semthethweni ngoba kwakufanele unkosikazi ebekhona. Ephingile elifakile impela ilongwe lingalungile, kodwa kwakuthiwa mthatha umleli leyaqanjwa ilongwe, igama lelongwe uyalibona ukuthi ingcono kunelithi ivezandlebe. Kuthiwa ilongwe lenkomoza la ekhaya akahlalela ekhaya, wena kanwa womunye lo mthatheke umakhele lapha la kudlalela khona izulu. Naye isibongo sala ekhaya kodwa mgcine egameni lakho. Uzomakhela lapha njeke la uzolubuka khona ukuthi kungena abani kuphuma abani la kudlalela khona izulu kulungile. Wenzela ukuthi ebese emahlweni akho, kodwa umthetho uthini? Uthi mlande kubo khona ephingile ebe unkosikazi wala ekhaya, ngoba ithambo la ekhaya liyobuzwa kuwe. Ngike ngaye esihlalweni sobukhosi. Angiyekele yami. Angiyekele yami. Kodwa wangilule baba ngaphila. Kodwa kuye kwenzeke ngibaphilise nje abanye mangibahlebele. Kodwa ngiyesaba ukukhuluma la kulabantu abaningi kanje ngoba yami. Kodwa ingakwelapha uma ungayizwa, ngoba mhlamba unawo umuzi nje kuyenakala lapha.
wangiqoqa mina kwathi noma lapha le khona kodwa nginayo ibalance ukuthi uNkulunkulu wathi singane zikaThixo kuyakwenzeke enye inkulumo ivele ekugcineni kwenzeke enye isale ekugcineni ngicela ukuyishiya lekugcineni ngiyishiye kanje abantu abahlale kahle emzini kaNkulunkulu abantu behlale kahle emzini yawoyise niyeke ukuhluphana amaNazaretha nixoshane ngokungafanele hlupha unkosikazi iphuthe elikhulu kabi umpela kufuna uliyeke lokhu ukuthi ushaya unkosikazi kuyeke impela ezulwini akufuneki unkosikazi yakashaywa ma ushaya unkosikazi azi kahle ukuthi kuNkulunkulu akufanele uyona noma ngabe unesandla esilula kanjani kungcono ukukhulunywa ukuthi uyindoda enesandla esilula emadodeni khona la ngemuva ke ngcono ke khulunywe ukuthi ke uwabula amadoda kunokuthi uwabula unkosikazi kuhlungu kabi unkosikazi ekusabe uyindoda yakhe unkosikazi kufanele kuhloniphe uma uyindoda yakhe hayi kwesabe mekwesaba unephutha kuJehova akufanele izingane ezikwesaba kufanele uma ufika ekhaya kubaleke ngisho amakati namagundane ngoba sekungene wena kodwa uyiNazaretha uzothatha umNazaretha uzothandaza kodwa amakati abaleke ehlangane ndawonye namagundane ngoba sekungene inkunzimalanga yegundane akufanele kube njalo umthetho kufanele umise nje uthi mpo kodwa bese kuhlonishwa umthetho kuze kuhlonishwa wena kobe kulungileke makunjalo izingane zamantombazane zidedeleni zigane bazali inini enivimbe kakhulu enganeni zamantombazane ukuthi zigane ungazikhohlisi nje mawubona izingane zakho ziguge endlini noma zikhule endlini noma zona ubusucabanga ukuthi ngoba zizimbi ayikho ingane yentombazane imbi neyodwa nje ngoba mabe la bekhethe abanye bakhetha izitho abanye bekhetha inyawo khona wathi ngomkhethela intombazane wese ngitshela usize ukuthi ufuna efaka usize bani ayikho into engeyinhle kumuntu wesifazana umuntu emefuna ukuganwa uyena into ebayinkinga umuntu meseganile imisebenzi akafika yenze eyidala ukuthi ethe ngena namhlanje emzini ebephuma ngakusasa noma engamuhle kanjani ubuhle basebusweni abuthi shu ngoba umuntu engafika emzini emuhle efike edelele la ekhaya onenze zonke izinto ezingalungile indoda ibisithi ngicela ubelethe inyawo khona umuhle ungacatshiwe ungeluthe ebusweni ngoba izenzo ezenza umuntu wesifazane ehlulwe umendo uma izenzo zakho zizinhle ukuthi noma wonile emzini kubonakala ukuthi emengahamba lo muzi uzokufa wonile kodwa lo muntu mhlawumbe usekucakulile ngempama unesandla esilula usekucakulile kuvele kuthi hayi akahambe la ndimbuzo ngoba kuyabona ukuthi emeke wahamba nje uzokufa lo muzi akahambe la ndimbuzo kuye ehlawula ungaphindi uyenze lento indoda ayishawa kuphele kanjalo kodwa uma uke wamxosha ufumuzi kupho okungcono uma ucabanga ngcono kufumuzi nokuthi kuhambe yena cha akahlale khona nje vele bahleli bebahle kangaka nje banemkhuba eminingi engalungile kodwa imizi yamadoda imile mawungahlanganisa nje imkhuba yabo bese kuthiwa sihambe siqale phansi siye ebhenjini kukhona ngeke besakhethwa lapha indoda engeke nje isaya ngakuyena ngoba yazi izinto akayizwe ekhaya kodwa ngoba uhlelo umuzi umile ulungile kakahlaleke kodwa mawungazuthi siqale phansi siyokhethana hayi ngeke impela ngisengabuyela kwenye indawo manje ingakho ke ngithi akudingeke unkosikazi umxoshela ubala amaNazaretha ayikho ingane edinga ukuxoshela ubala nawe uzela ingane nje awufuni ingane ifike ekhaya ingakwazi ukukutshela ukuthi kwenze njani emzini uyafuna nawe ingane mayifike ekhaya ithi kwenakela iphelele umendo ubusudinga ukuthi ikuchazele into ephathekayo ukuthi umendo bakuphele ngasiphi isizathu uNkulunkulu akabusise ukuguqa kwabangcwele yayi manini ngicela ukubusela esihlalweni sobukhosi olisawu akwahleni ngicela ukubusela esihlalweni sobukhosi siyabonga amazwi amnandi siwaphiwe umfundisi wenkosi inkosi izimbusisa sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama-34 sicela umbangeli Majuzi wasekhulekani asiholela isihlabelelo inkosi imbusisa Nkosi busupha mabangcwele
Asibo